ikhona nike into ethi uzalwa kungenayo ingxembe bese ukuthi makuhamba iminyaka mhlawumbe bonakalisile lokho ikhula ke naye liqala ke manje. Yes. Ey'nkathini ey'ningi njengoba kade ngishilo ngithi kuyinhlobo ey'ningi khona laba abazalwa benayo kukhona labo eqala ukuthi ivele mhlawumbe sebe no 6 months kuba khona labo abayitholayo ezibekhula. So kwabanye kuba ukuthi mhlawumbe ingoba akaboni kahle udinga izibuko. So leyo ke iyakwazi ukucorrecteka ngaleyo ndlela. But okunye ke as abantu abadala njengoba sifana sinakekele mhlawumbe unoshukela une high musu ushakwa yi-stroke yabona musu uyaqala manje usuba nengxemu into ade ngeyona adunayo lokho sesekuthinteke ini imizwa yokubona econtroller elawula ukuhamba kwamehlo.